Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga nantambama hlumela lika Jese, siyabonga wena ohleli esihlalweni sobukhosi, siyabonga wena ophakeme kakhulu unahaya sanda. We give you glory and honor unto you, O Lord Jesus. Siyabonga, siyabonga, siyabonga wena ongcwele ngcwele kaIsrayeli hanamashakatha. Siyabonga hlumela lika Jese, siyabonga sesikhona kule ndawo uNkulunkulu wethu ukuzoza ukukhuluma kwakho, size emthandazweni egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga moya ongcwele ukuthi ukhona kule ndawo uNkulunkulu wethu ophilayo, ophila kuze kube phakade. Siyakuphakamisa sithi bayede kuwe, bayede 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 bayede. Sikunika udumo lonke, phakama Nkosi yenkazimulo, elithi izwi lakho ingubani lenkosi yenkazimulo, unguJehova onamandla oyiliqhawe lokulwa. Siyabonga ukuthi ukhona kule ndawo, usibonile ngabanye uyasazi even in our weaknesses, oh Father. Khuluma ke moya ongcwele, sithembe wena, sithembe wena, sithembe wena, sithembe wena, sithembe wena, sithembe wena. Khuluma ngathi uyaqala egameni lika Jesu, hlangabezana loyana, hlangabezana nezidingo zabantwana bakho, bezile kuwe, bezile kuwe, bathembe wena. Athi umhlabelela amazulu athembe wena, nathi sithembe lona igama lika Jesu lingumbhoshongo namandla. Ababalekela kulo bayalondeka, sibalekela kulo nantambama. Igama lika Jesu linamandla, lithembekile. We give you glory, Almighty Jesus. Siyabonga, siyabonga. Ungcwele Nkosi yenkazimulo, ungcwele onohlele ehlalweni. Amehlo ethu abheke kuwe, abheke kuwe. Usizo lethu lonke lukuwe nantambama, lukuwe. Usizo lethu luvela kuwe, moya ongcwele. We give you glory and honor egameni lika Jesu, egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. We give you honor and a praise, O Lord Jesus. Unahala basakata, inahana mashakata labasia, bayet, ohana masia, bayete ulamahaya basaka. Siyabonga Thixo wethu, ukhona kule ndawo, ukhona kule ndawo. Sibonga ukuthi ungena wethu kule ndawo akuzukufana nokuphuma kwethu. Baba wethu ongcwele, sithembe wena, sithembe wena ngezwe lethu, sithembe wena ngabantwana bethu, sithembe wena silibandla hanamakhathabasiya, sithembe wena, sithembe wena, sithembe wena. Unamamamamasi antalabasi ketelebos anamahaya basi ulabahanda mamamamasi. Bayete bayete bayete, size emthandazweni, bayete size kuwe Nkosi engcwele, size kuwe, size kuwe. Sibonga ukuthi ukhona kule ndawo egameni lika Jesu. Thank you Jesus. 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 Thank you Lord. Woo. Thank you Lord Jesus. Siyabonga. Siyabonga, siyabonga. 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 Thank you Lord. Woo. Bayete.
Thank you, Jesus. Unahaya baba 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 shanta. Inahaya laba hande bibusi. Bayede Nkosi yethu. Akukho la besingaya khona samuleke. Ngaphandle ukuziletha izinyaweni zakho. Size kuwe Nkosi engcwele. Size kuwe mafunge engajiki. Wena omele igama lakho Thixo ngcwele egameni lika Jesu. Singaphusha abazalwane 2 minutes once again. Singathandaza abangcwele egameni lika Jesu. We give you glory, we give you glory. We give you honor egameni lika Jesu. Uphakeme kakhulu. Uphakeme kakhulu. Uphakeme. Ungcwele wena wedwa. Uyiligugu lamakholwa egameni lika Jesu. We give you glory, oh Father. Moya ongcwele hlangabezana nezidingo zabantwana bakho beze kuwe bathemba igama lika Jesu Kristu. We give you honor elihle igama lika Jesu. Singamshayela izandla enkulu uNkulunkulu wethu. Singamshayela izandla enkulu uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Abba, ngcwele basentulo, baliphatha lelo gama. Lwaba ngudondolo lwabo ezihluphekweni zabo ikameli hleli namandla liligugu lelo gama mawuliphathe indlela yonke uze wehle ukufa. Hallelujah. Hallelujah. Singabingelela ababili nabathathu bazalwane bese sihlala phansi. Amen. Sibingelele omakhelwane bethu. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sesikhona ebukhoneni benkosi. Amen. Sicela nje uqala sibingelele kakhulu umoya ongcwele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Sicela uqala sibingelele kakhulu umoya ongcwele okhona phakathi kwethu. Singamshayela ihlombe. Amen. Jesus. Sibingelela abazali bengekho phakathi kwethu. Siyabonga ukuthi bayasikhulekela. Amen. Sibingelele kakhulu leadership yebandla, obaba nomama. Sibingelele ibandla likaNkulunkulu, obaba nomama, osisi nobhuti bethu abakhona no Sunday school, ama-workers ebandla lonke. Amen. Size emthandazweni ke bazalwane, ngizoba mfishane kakhulu. Igama nguThubelihle ngokwamncwango. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu, wayihlenga impilo yami. Amen. Bazalwane, umthandazo uyiligugu lamakholwa. Amen. Ilapho bazalwane sibalekela khona sithola ukusinda. Amen. Emthandazweni kahle emthandazweni lapho sithola khona amandla ethu. Amen. Abantu abangenalo ithemba bathemba umthandazo. Amen. So ithemba lethu lonke leNkulunkulu. Amen. Ngizocela nje abazalwane bese sifundela izwi lenkosi. Sicela sifunda uJohn chapter 13 besifunde uverse 1 no verse 34. Amen. Kwathi ngaphambi komkhosi wePhasika uJesu azi ukuthi isikhathi sakhe sesifikile ukuba amuke kulelizwe ayekuyise. Ebathandile abakhe abasezweni wabathanda kwaze kwaba
verse 34. Verse 34. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane njengalokhu ngithandile nani nithandane. Cela sibonge baba. Siyabonga Baba. Izwi lakho liyaphila. Izwi lakho liyiqiniso, izwi lakho aliguquki. Siyabonga ke Baba ukukhuluma ngalo enhliziyweni zethu. Ulenhliziyo zethu zilamukele njengembewu ukuze likhule enhliziyweni zethu ziwumhlabathi ovundile. Phakamisa udumo ugcobe umkhonzi wakhe esazokhuluma ngalo lidumisa igama lakho usezulwini. UKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Amen. Hallelujah. Sithola uJohane uyaloba bazalwane la. Ukhuluma ngothando. Amen. Lithi uJesu kwasekusondela umkhosi wePhasika usibanikeza umyalo omusha. Uthi now I give you a new command. Hallelujah. Love one another as I have loved you, so you must love one another. Amen. So indaba yambazalwane before semthandazweni isothandweni indlela uJesu asithande ngayo noma uNkulunkulu asithande ngayo siseyizoni sikude nesiphambano singazi lutho ngendaba kaJesu. Umuntu uyabheka igazi lakhe malichitheka laze lafumaneka laze layithola nezimpilo zethu. Uthi kuJesu ke thandanani njengoba nami nginithandile. Amen. It's a command bazalwane. It's a command ukuthi we must love each other. Amen. Asithandani ngoba sisila, asithandani futhi ngoba sisemakhaya, but it's a command esuka kuNkulunkulu ukuthi you must love one another. Amen. Lize lithi iBhayibheli ke uthando alizikhukhumezi, uthando alizifuneli okwalo. Amen. Kodwa uthando lomnene liyabekezela. Amen. So sizokhunjuza abazalwane ukuthi uJesu usithandile, usithande sizoni, usithande singazani naye, wasithanda wasibizela kuye. Amen. So ngizothi nje bazalwane namhlanje asigcwaleni uthandweni likaNkulunkulu. Amen. uJesu usithanda akanandaba nebackground yethu ukuthi sisukaphi, usithanda sizoni, singenzanga kahle babukhumalo kwisikhathi singathandazanga, singenzanga nakahle, kodwa uNkulunkulu usithandile. Amen. So sizothi namhlanje bazalwane asigcwaleni othandweni lakhe. Yena ulindele thina, ulindele ukuthi sizothandweni lakhe. Amen. Masi uNkulunkulu akasibhabhelisele kuye uJesu ngoba lithi izwi kaNkulunkulu uJesu uluthando. Amen. uJesu uyilo uthando. Lithi iBhayibheli now I give a new commandment. Amen. Njengoba senemkhethile kuKristu uJesu, thandanani. Hallelujah. Thandanani bazalwane, asithandaneni singabazalwane, asithandeni ibandla kaNkulunkulu. Kunezinye izinto engiziwu3 engiyaye ngiyibheke ngithi yazi uNkulunkulu into ayifuna kakhulu kuthina, ufuna ukukholwa. Amen. Bese efuna uthando. Hallelujah. Bese efuna ukuthi siphathize izwi kaNkulunkulu. Amen. Noma si-implement izwi kaNkulunkulu. Uma ubaba Mahlaba ekhuluma la ethi ke phumani namhlanje uma kukhona ogulayo wakini hambani nolipractice izwi kaNkulunkulu. So uthi hamba ufike ubeke izandla phezulu kwalowo muntu ogulayo. So ngiyaye ngithi uNkulunkulu into ayifuna kakhulu kuthina ukuthi sikholwe izwi lakhe, ukusho kwakhe, bese sithandana. I think ubaba ukhuluma uzophinda sifundele futhi 1 Corinthians chapter 13 usifundela verse 4 siya 7. Amen. I think mawuze uqala verse 2 khona lapha khona akhuluma ukuthi uma ninokukholwa okuncane. I think uMatthew ukhuluma ukuthi uma nokukholwa okuncane nokuthi lento abaqubuleke uphonse kolwandle. But la kuCorinthians ukhuluma ngokuthi uma singenalo uthando. Amen. Noma singakholwa lokho okukholwa ukuthi kuyize if uthando lengekho. Sicela baba ukhumele phinde sifundele futhi 1 Corinthians chapter 13 esiqala verse 4 egcine ku 7. Amen. Uthando liyabekezela. Uthando lumnene. Alunamahawu. Uthando aluzigabisi. Aluzikhukhumezi. Aluziphathi ngokungafanele. Aluzifuneli okwalo. Alucunuki. Alunaqubu. Aluthokozisi ngokungalungile. Kepha luthokozela iqiniso. Lubekezelela izinto zonke. Lukholwa izinto zonke. Luthemba izinto zonke.
lukhuthazela izinto zonke. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Sesiyamthola kuPaul eseloba la ukuthi luyini uthando. Amen. Uthi ke kuverse 4 uthando liyabekezela. Amen. uJesu uyasibekezelela abangcwele. uJesu uyasibekezela in our weaknesses. Lithi iBhayibheli uthando liyabekezela. Uthando lumnene. Hallelujah. Alunamhawu. So uthando uNkulunkulu asithande ngalo alinawo umhawu. Amen. Uthando luzithi aluzigabisi, aluzikhukhumezi. Amen. So othandweni kaNkulunkulu asikutholi ukukhukhumala. Amen. Asitholi futhi ukuyigabisa. Amen. Asikutholi futhi umhawu othandweni kaNkulunkulu. Amen. Ingakho ke I gave you the new commandment that you must love one another. Amen. Uthi aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, alucunuki. Amen. Othandweni kaNkulunkulu asikutholi ukucunuka. Hallelujah. Asikutholi futhi izithi uverse 6 aluthokozi ngongalungile, kepha luthokozela iqiniso. Iqiniso elinguJesu. Uthando lukaNkulunkulu silithola luthokoza eqinisweni elinguJesu. Amen. Bese liyabekezela ezintweni zonke, lukholwa izinto zonke. Hallelujah. Liyakholwa ukuthi uJesu wafa uhlelo wasobunene sikaNkulunkulu. Uthando liyakholwa izono zethu zihlanziwe. Amen. Sihlanziwe ngegazi lewundla. Amen. Noma sambe emhlabeni kodwa izono zethu zithethelela. Hallelujah. Bese uthando lubekezela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazela izinto zonke. Amen. Jesus is love bangcwele. His love is eternal. uNkulunkulu sithe sikude naye wasenzela umusa wathi ngizohlala nani ngunaphakade. Lithi iBhayibheli uthi uJesu uyangqonqoza ngasemnyango ovulayo uzongena ahlale naye ngunaphakade. Amen. The act of love is to put others first. Amen. So othandweni ilapho khona uncipha wena uphakamisa omunye. Hallelujah. Wena uphela kodwa kuphakame omunye umuntu noma kuphakame uJesu. Lize lithi iBhayibheli ke when we were sinners, Christ died for us because of his love. Amen. So sizothandaza abangcwele ukuthi inkosi sigcwalise uthando lakho. Sibuyisele uthandweni lakho laqala. Amen. Sibuyisele entandweni yakho. Lithe izwi Sunday ubaba usibiya ekhuluma ngendaba yentando kaNkulunkulu ukuthi eyethi intando mayiphele kodwa akugcwala intando kaNkulunkulu. Even nokwethu ukuthanda kuphele bese sithanda ngendlela uNkulunkulu lena afuna sithande ngayo. Amen. Because lithi iBhayibheli even uthando liyakhohlwa izinto zonke futhi liyakhohlwa ngamagqubu. Amen. Othandweni uyakhohlwa ukuthi ngake ngakona. Amen. Because uJesu uyasithethelela izono zethu sizoni. So nalapha ukuthi amagquba ayaphela because of his love. Amen. So bazalwane so emthandazweni uzosiza ubaphakathi uthi uNkulunkulu akasize sigcwala othandweni lakho, makasibhabhadise othandweni lakhe, singahambi empty uthando lukaNkulunkulu lungekho ngoba yena lithi iBhayibheli usizungezile ngemuva nangaphambili futhi asizokwenza ngamandla ethu ukuthanda kodwa lolu thando luvela kuye. Amen. So kwethu uthi inkosi sigcwalise ngamandla othando, sithande even izitha zethu. Ngelinye ilanga ube nesikhathi sokuthandaza ukuthi ngithandazela omakhelwane bami, even nezitha zami ngiletha hayi ukuthi ukwenza lokhu ngoba amen ukhona isimo kodwa lokhu kwenziswa ingenxa yothando. Hallelujah. Uthandazela izitha zakho. Amen. Because kusothandweni kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu nginikile ke umyalo omkhulu wokuthi thandanane njengoba nami nginithandile. Sizokwenza intando kaNkulunkulu bazalwane sizozukuma semthandazweni. Let's move forward bazalwane. Take one step of faith ukuthi asithandaneni bangcwele kuyicommand esinikwe uNkulunkulu yokuthi sithande. Hallelujah. Kodwa lukhona uthando olupheleleyo. Lolu mfowethu athe khuluma ngalo uthando lukaNkulunkulu. Ilona abazalwane fasicele ngoba lisizwe kaNkulunkulu noma ungakwenza konke ungapha abampofu, wenza zonke izinto ezinhle kodwa uma ungenalo uthando. Lithi iBhayibheli it won't benefit you. Uma sinothando lukaNkulunkulu sizenza izinto ngothando oluvela kuNkulunkulu, we can expect great things empilweni zethu. Uma ngabe ukuza la bazalwane singezile ngothando lukaNkulunkulu, it won't benefit you kuba la. Noma ngabe ungathandaza kodwa uma ungathandaza ungenalo uthando lukaNkulunkulu,
it won't benefit you. Siyalidinga uthando lukaNkulunkulu. As we are praying, as we are going to pray, bazalwane, let us seek the love of God. Sithi baba ngeke senze lutho ngaphandle kwakho. Siyamdinga uJesu. uJesu oluthando. Seshilo umfowethu uthi uJesu uluthando. Sidinga lo thando. Ake sithi bazalwane siqala sicela zonke izinto esizicelayo, sizisho zonke izinto esisho. Ake siqale la uthandweni. Sithi baba sicela usiphe uthando. Senze izinto ngothando. Bazalwane lunamandla uthando. Yazi uma uthenga ngisho uthenga isinkwa, uma usithenga ngesizathu sokusesidingo akufani lokuthenga ngesizathu sothando. Uma usithenga ngesizathu sesidingo uyacomplain. Nazolo ngisithengile, namhlanje ngiyasithenga. Kodwa uma usithenga ngothando, awuzutshelwa ngisho ukutshelwa, uyacabanga ukuthi eish fanele ngidlule ngithenga isinkwa ungatshelwanga because you love. Siyalidinga yeke sitshela ukuthi asizene emthandazweni uma sesigcwele uthando. Sizoyizela, siphushe uthando lukaNkulunkulu. Ngeke sitshela ukuthi is a Sunday today. Sizoyizela ngoba siphushwa amandla othando lukaNkulunkulu. There's power in love of God. There's power in love of God. We need love of God. We need love of God. Sidinga uthando lukaNkulunkulu. Ngeke umthanda umuntu ungenalo uthando lukaNkulunkulu. Umthanda namhlanje kusasa umfuni. Kodwa umuntu othanda, bizwe lithi iBhayibheli uthi mfowethu uthando alihluleki alifeyili. It won't fail us. It won't fail us. Ngisho emakhaya sidinga uthando lukaNkulunkulu. Into ezosenza sibe nesiqiniseko ukuthi sizohlala sisemakhaya, sisobaba, siomama, siyingane zasemakhaya, it's because of love of God. Ngeke uzuyikhombise nakunoma yini ungenalo uthando lukaNkulunkulu. Noma ngabe ufuna ukuyenza into for good, uyenza into isikhathi eside, udinga uthando lukaNkulunkulu. That will guarantee you ukuthi nakusasa uzoqhubeka uyenze leyo nto. Ngicela sithandazeni bazalwane. Baba siyabonga egameni kaJesu. Thank you Father God for your word. Siyabonga moya ingcwele. Siyabonga moya weqiniso. Namhlanje baba wethu sithembe wena. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyalidinga lolu uthando. Siyalidinga this agape love. Nkosi etshona amandla onke uthando olunganambandela. Uthando oluqinisekileyo. Uthando lusithwalayo. Egameni kaJesu siyabonga ngegama lika Jesu waseNazaretha. Lukhona uthando odlula uthando lwabazali. Lukhona uthando odlula uthando lwabantu. Uthando likaBaba wethu osezulwini. Sidinga lona baba. Namhlanje ntambama siyabona Nkosi ngeke sihamba indlela ende uma sihamba ngothando lwethu sohambe siphele endleleni. Kodwa mesihamba ngothando lwakho baba wethu sizohamba indlela ende. Ngegama lika Jesu waseNazaretha siyakhuleka egameni kaJesu. Yonke into esiyenzayo siyenze ngothando. Ngegama lika Jesu thando lingahluleki, thando libekezelayo. Ngegama lika Jesu thando lingenambandela. Ngegama lika Jesu baba wethu amandla onke siyakhuleka ukuthi lolu thando lusengamele, lolu thando lugcwale kithi. Ngegama lika Jesu waseNazaretha siyakhuleka baba wethu ngoba noma ngabe siyaxolela asikwazi